everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Sophia stories, and today I'm talking about Umkhokha. Njengoba nazi guys ukuthi mangabe ke kwi weekend siye sinitshele ngokusuke ningakulindela ke emidlalweni yenu ke neyithanda kakhulu, njengoba ke namhlanje sikhuluma ke ngomkhokha. Nakho guys sizokwenzeka ke from Monday to Friday. Angazi nilikhumbula lolu hleke lalihlekwa abantu mangabe bebhuqula lithi gqogqogqo ngithanda ukuhleka. Ilona ke lolu hleko uzobe hlekwa ke ababukeli balomdlalo, njengoba ke uNomkhosi ezobe sephenduke undinga Sithebeni emva kokungabuyi ke kukakhulekani owayithe emva kweinsuku nje ezintathu uzobuya esembethe amandla amangalisayo. Umabusi benonokubonga bazohamba ke njengomakoti ke bakaMthembu bathi cha asihambeni siyomduduza bakithi uNomkhosi lesimo ke esimehlele. Unokubonga aze athi cha mina ngiyabazi ke ubhlungu ke odlula kubo, esho ngoba nakho bekhona ukuthi ngempela ukhulekani ushonile futhi ngeke baphinde ke bambone. Nomkhosi uzobathembisa ukubabhuyela ngamanzi abilayo baphume ke ngesemagondane sibehlehla ke inyovana. On the other side Siphamandla noma kuSiphamandla uzokhipha umyalelo ukuthi amaJudiya angavuli ngesabatha njengokosiko ke lokuzilela ke ukhulekani ongabuyile ke guys entabeni. But ke guess what, uNdlovu ugatsheni uboya benyatha ubusonga busomluka uzobavulela komamzolo nebandla ayiqoke yena njengomkhululi noma ke njengebambi lake likangoza, ngoba ke guys uyayibona ngempela ukuthi cha mengafa ukhulekani la uyena ngempela uzoba umkhulu. Angazi ukuthi ke kungenzekani ukuthi ubukhosi bakwaMthembu buhambe ke buyodliwa ke kaNdlovu, kodwa ke siyobona ke seqoqo. Guys ke kodwa ke uzothi sathi uyakhuluma nje lapha nesathi nje ufanelwe uyesabeka uNdlovu lapha noSiphamandla afike azowumisa wonke ke lo yamcimbi noma ke yonke le yankonzo afike ke ayimise ke guys. Mase ngijaha ukuthi uMthembu ke adile noNdlovu kuze kuphele ingqino ke emphethe, ngoba cha ibandla sizwile. I don't want to lie, lapho ke uMthembu uthule uthe do. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.